Kupholiwe. Akutatazelwa kupholiwe. Nomhlanje ngokwenza lento esebenzisa Hayi. Ukuthi utholile ngalendlela. imoto lena izobe nenkosi phakathi, izobe ingenamakhaya. Usebona. Aza Kone ubana uzothola le moto. Iboom into mayazi. i-stop ngithile awudlali njani. Okay, 5 ongiphunayo la awusho mshana kwenzakale nalela order lakademi lelani le-wheelchair. Yazi phela ugogo uyagula, khumbula phela uhlala yedwa. Oh ya, landelo order lelo angifakile. Manje mangilifaka ngenza into zakhona base bengitshela ukuthi asilinde u2 weeks. Akube into ka2 weeks. So nami ngilokhu ngilindile nje njengalawo. Oh okay, 2 weeks. 2 weeks ya. Lapho u2 weeks sesekade uphelile, mhlawumbe sesehamba selindele nje ukudeliver. Yazi kungenzeka. Phela umuntu ulezi insuku ubusy nesikole yabo ingakho engawacheck ama-emails. Mhlawumbe mangabafonela senze follow up singakwazi sithole ukuthi kahle sekwenzakalani leli order leli. Asenze njalo. No, naenda. Oh, yebo kwaTemu. Yebo sanibona, hawu. Yebo ninjani kwaTemu? Siyaphila, hawu. Hayi siyaphila. Xolisa ukunhlupha yimi futhi lo yamfana lo ya. Kwale ya order le-chips. Ekuhlupha bayinini odeni futhi. Ngifake i-order la kwaTemu. Shuma ngifake i-order la kwaTemu ugogo emakhaya. Unenkinga ushawe stroke and sekuphele izinsuku eziningi eshawe lesi stroke. So manje uhlala yedwa emakhaya. Ngase ngifake i-order lapho kwaTemu ukuthi okay, masikahle mhlawumbe simtholele i-wheelchair. Mhlawumbe ingamsiza i-wheelchair. Manje siyifake I think sekudlule 3 weeks. Kodwa kwakuthiwa in 4 weeks usudlulile. Kodwa mina ngibona nje hayi sekhambe kakhulu. Mana-ke uyazi nje ukuthi ma-aplayele wheelchair esibhedlela sikahulumeni yaphela iminyaka ewu-2 ngayi-2. Yini ocabanga ukuthi uzoyenza kuzoshesha ama-order kuthina kadeni? Ingoba phela noTemu anisona isibhedlela sikahulumeni. uTemu usunika imali. Isibhedlela sikahulumeni asisiniki imali. Yes, order lakho mususiqina ugokwama uqina mani ayokudlalilwana. Into ezokwenzeka-ke ngizotrend. uTemu uzotrenda ngalezi zinto zawo ey'bhedayo lezi. Ngoba phela ngeke sikumele lokho sino-ankele la. Okay, so deliver, hawu. Sure. So, Hayi. Siqhubeka sithemba ukuthi mhlawumbe kothi sekudlula i-hour bosefile. Okay, hayi. Ushadile? Vele hayi bese ngineplan nami uba ulahlu ethi. Hayi. Kumlahlile. Oh, Nazi kulahle. alright. Yabuza. Nakho vele ngimile into kanje. Angizwa yabo. Sesiyabuyela ekhaya. Okay. Hayi. Hayi yangishaya. Hayi. Uyabona mshana. Ngaqeda ukukushala wena uzogcina ukuhamba ngale wheelchair yona lesiyithengele umama. Sengibona ukhanduba la. 5. Ni. Kwenzakala. Ayisibeke la u3. Okay. Hayi. Safety first. Ngiyashaya. Dlala namaqongqela. Uma fast kanje. Hayi namathi ngibeka u9 wami uma ngathi uyangiphazamisa. Sibona wheelchair wawuhamba ngayoqala wena nogogo. Sabona. Yabona njengamanje.
Sure, hamba kanjani? Hayi khamba kahle khamba kanjani? Sure. Uwe lo ungafuni ukukhokha. Sisadlula lapha. One day sibhijo. Usenele la. Oh, lesi order lami le-wheelchair. Sure, mfethu. Nanti i-order lakho. Kasongo ye Hayi bu. mombali nanga Kasongo mbona wewe Happy customer, eh? Ten. Yini manje lena futhi manje? I-order lakho le. Mina njengo-order i-wheelchair futhi. Sure, mfethu uyayazi wheelchair. Ya, i-wheelchair ngiyayazi. Angichazele ukuthi i-wheelchair. I-wheelchair isihlalo esinamasondo. Ikwalo ze-cooking lesi. No, i-wheelchair nayo le. But kodwa mina ngifuni le wheelchair, ngifuna i-wheelchair leyo. Uyayazi ngithi yawazi ugandaganda. Show, yabo ugandaganda bethu kunamasondo amakhulu ngemuva. Bese kuthi ngaphambili kunamasondo amancane. Mina ngifuna i-wheelchair kanjalo ukuze nomuntu ongakwazi ukuhamba akwazi ukuphusha amasondo la ngezandla. Manje lapho kuzomela enze njani? Kuzomela aphushe kanjani amasondo amancane kangena? Mfethu yalazi ikhona Ya, ngiyalazi ikhola. elidroshiwe. Ngiyalazi. Elikwistanza ethi. Ya, ngiyalibona. Sure, mfethu thatha ngokuthi le wheelchair kwi-stance mode. Ikhopha kuzodla iy'ngane. I-wheelchair ku-stand mode. Sure. Angithi kuhlukene. Kufike kube khona ipoli ku-stand mode. Kube khona ipoli engekho ku-stand mode angithi. Lena liku-stand mode basuke bedla iy'ngane. Laba engekho ku-stand mode basuke bengazidla ngithi iy'ngane. Mina ngifuna le wheelchair engekho ku-stand mode. Mfethu mina ngibona i-order yakho ubhale wheelchair asengithathe i-wheelchair. So mawukuthi unenkinga fonela abantu bakade mina ngicela i-delivery fee ihambe. Hayi ngeke. Malume. Ngeke. Ayikho lento yakho. Malume. Ayikho ngane. Umhlobo. Mntana, ukuthengela isihlalo asibuwazi bengisidinga. Lutho phela athi ngithengile isihlalo. Aba kumuntu sifake ispace i-order laphana kwaTemu and then kwahlala amaviki ingasafiki. Wheelchair. Wheelchair yona wheelchair kagogo le. Mbem, kwenzakalani la? Si-order wheelchair thina. Ayikela yazi wheelchair. Yebo. Bangichazele ukuthi yini wheelchair. Wheelchair isihlalo esinamasondo sisetshenziswa abantu Sure, isihlalo esinamasondo. Cela i-delivery fee. Awuchazele. ugogo akaphili kahle. Iy'nyawo zakhe ayisebenzi. Udinga isihlalo azokwazi ukuthi esiphushe mengabe efuna ukaSamuel efuna ukuthatha something. Yeah. Akuyona i-wheelchair lesi, isihlalo sase-ofisi sokujikeleza uqethulo wenze zonke izinto. Ukwazi ukuhamba. Umshado. Simple lento, khompena ngatemo mina first delivery guy kumanje sale ngola lo shangihambisa ama-tablets bafethu. Ngicela ukuthi ngikhaphe delivery fee. But I'm sure kwaTemu before bekunikeze something. Bayakwenza ama-studio ukuthi leyo nto leyo delivery isetshenziswa kanjani? Umuntu ongakwazi ukuhamba ngasisebenzisa kanjani isitolo lesi? Simple. Yabo. Uyawazi nokushaya isidudla nokuthi uthatha something uhambe uthathe ubeke noma kuthiwa uyashalela uyawazi ukushalela awole yabo Ukuze siyitheste kahle ukuthi yasebenza. Kumele wena ungakwazi ukuhamba. Afane nogogo angakwazi ukuhamba. Emathuneni